Managa happy again. After a very long time, abantu kuyangisiza lokhu nongabe nama social media khehlelezi. Ngizwa ngabantu. Ukuthi hayi akanihloniphe umuntu ozela ekhaya ezohlonipha khehlelezi. Akakathuleke manje. Oze ohlonipha uprofessor Dr. Khehlelezi kanye noMaZulu akeke thuleke manje. Angizoqala la ngikhankasela ukhetho. 1 minute. Ngiyacela bafethu. Yebo. Hayi khansela angikhuhle ngakuwe. Lutho. Ukhethelezi uyathanda uqhatha. Yeyibona into eseredweni. Yeyibona wait. Niyambona uyamshaya ushaya ikhansela lapha. Awulutho. Yiyo lento ayeseredweni. Ukhethelezi wonke umuntu nje ukhuluma udot trick. Bakhe xolise. Mana happy Ken. I'm happy you are here. You are the witness. Just 1 minute. Angifitwe umuntu mina ngilento ngiyona ngiyakuthi umthini. I'm original. Angengi umuntu. Angengi nalapho engiphuza khona ngayizolo fusaka. Makufanele kube ufuseka uyezwa mfethu. Makufanele kube thank you. Yezwa. Makufanele shaya ihlombe ugide. Being original. Uyatrenda kuphi ko Twitter, o TikTok kuphi. Mina ngizwe umlando kaMchunu udabhe enkandla. Ngisho abantu abangifonela abantu abangikhuzayo. Uthola ukuthi umuntu athi hayi engafanele ubeke kanje. Ngithi mntu uyazini ukuthi lona le battery engireceive ngayo kule cellphone ngiyicharge ngani. Ungazohemela. Ngithi mina phansi ngama ambulance phansi ngama breakdown phansi omaqhamuka sekonakele. We want people like ukhehlelezi. Mina ngiyontshela iqiniso. Ngifuna ukubonga uDokotela uKhehlelezi phinde ngibonge uMaZulu ukuthi mina emlandweni uxoshwa kwami umsakazweni uKhosi FM nokuba nenkinga zami lapha nalapha khona nami la right khona ongakubeka kube u80% bese kuba u20% la ngibhedabheda khona. Naturally the human being is like that. Kodwa la baya hayi angisasho lutho. The reality is here. Lensizwa yazi ngesiZulu. Ngifuna ukusho ngesiZulu esiqinile. Khehlelezi uhambe naye sithethile. NgesiZulu ukuthi he has been with me during things when they were most difficult. Okusho ukuthi uhambe nami yabona inkomo masithethile. Inkomo isuke isibikela ukuthi izokwenza umsebenzi izohlatshwa. Niyangizwa umthini? Ngakho ke abafowethu ngithi mina ngifuna ukubonga lensizwa, ngiphinda ngibonge na wakuphazamisa ndoda. Ngiphinda ngibonge uMaZulu ngokuvumela lensizwa ikwazi ukusebenza nami, ikwazi futhi ukuthi ingisize. Insizwe engesabi ukuthi ngikhulume nayo makukhona engokudingayo. Wena ongangazi ukungisize ngalutho awukuthule nje du. Ichipha ithule. Ngoba lensizwa manginenkinga mangena petrol mina ngisaba ukuthi anginawo petrol. Ngoba I'm living the original life and an honest life. Lensizwa ngifaka lo petrol. Usuke ukuphika wena sishipho okhulumayo. Uzokhomenta ngokuthenda kwami kodwa kwasungisiza ngalutho. Fusaka. Into engikushela yona ke umuntu uphila nabantu abaphila nabo angaphili nabo fusaka. Akusikhona okhethweni la. We are living original. Noma ngithola manje sengilento engiyona ngirelevant ngidumile is because of this guy. And this guy ngeke akwenze esifisa ukuthi akwenze ngaphandle kokusupport kwankosikazi yes. Shalo inhlobo uMaZulu. Ngiphinde futhi sengiphetha ngoqo ukuthi iqiniso limile lokuthi doesn't matter what the future holds for you, but the beginnings and now is important. Yabo.
Oshaya isigisi indaba ezithi hayi inkinga kakhulu. Cha, is being God himself. Ngiyakuzwa ngithini? Because if you are made with the image of God, you must be original. You are fake, you aren't. Anithuleke ama-original azothula ama-fake azokhuluma. Bafowethu, ngiyabona nje abantu bayakhuluma, abantu